Yeyi. Ngizama ukuthi ngisizane nawe yazi lana. Ngicela ungilalele kahle, ngizama ukuthi ngisizane nawe lana ukuze nami ngibenefithe nawe ubenefithe ngoba vele kuyafana. Imiqasho yakho mningi yabo, njengoba unemiqasho eminingi kangaka nje. Le engiqashe kuyona mina i-first floor kube eyami yonke. Ima. Awuphinde ukhuluma ngane. Ngikhuluma usuphenduka ngoba ingane yami sekumele sibe ne-share mina nawe ey'ntweni zami. na ngenzela ukuthi khona Uze ukuthi uthini wentombazane. Uma usubona ukuthi impilo yakho usi-right ngayo, ngicela ukuthi ungibuyelele emuva. Sanibingelele nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu sikhipha izimfihlo nehlelo noLungstar. Namhlanje vashelo udadewethu othikena unemfihlo afisa ukuyidalula. Sawubona njani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila. Ngicela ubingelele ababukeli be-Black Life TV usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Sanibonani abukeli be-Black Life, ngiqhamuka eXhopo. Uqhamuka eXhopo? Yebo ma. Okay, la eThekwini? Ngokuhlala eThekwini ngiqashile ngeza ngoba nakho ngifuna umsebenzi. Oh, ngenxa yemisebenzi. Yebo. Okay. So ubekwa yini lesi sihlalo namhlanje? Kunemfihlo engifisa ukuyidalula kuma-stand wami. Uma-stand. Yebo. Okay. Before sifike emfihlweni, ufike kanjani uze kube uma-stand, wayithola kanjani indawo? Indawo ngezwa wekade advertisile, ngase ngezwa ngibona ukuthi ukubiza kwakhona ngizokwazi ukuthi ngimanage la ngisebenza khona and into eningi izokwenzeka. Oh, Yebo. so manje ke mawufika lapha kwakuyindawo enjani? Bekuyindawo e-right and labantu ade beqashile bebekhona futhi bebaningi, but usuku nosuku noma inyanga nenyanga kuba khona abantu bayaphunguka bayashintshashintsha ngoba kunezinto ezenzakalayo. Enjengani? Abanye bayagula, abanye baphathwa yikhanda yabo, omunye aphelelwe umsebenzi yabona, agcine uma-stand-ke esemxosha kanjalo. So wena ke ngoba usafikile yini esenzeke kuwena? Kuningi osekwenzekile kumina, but kukhona ngiyakhona ukuthi ngimanage kulesikhathi, kodwa ngiyabona njengoba nje sengiphelele umsebenzi sekuthanda ukuba nzima manje. Sekuthanda ukuba nzima. Okay. Angisakwazi ukumelana nakho, akusafani nakuqala and futhi mengiphindele ekhaya eXhopo ngiyazi ukuthi ngizophinde futhi ngibe umthwalo kanti mina obheka ekhaya siyahlupheka. Wena obheka ekhaya. Yebo. Okay, so awuxoxeke indaba. Kukanjena-ke sisi, into eyenzakalile uma-stand lana ngimbambile ukuthi khona izinto azenzayo ezingalungile. Okay. Nje senginesikhathi eside nje ngafika la ngihleli, kunabantu befika bezocela ukuqasha umuntu mase kuba ukuthi mhlambe uzogula aphathwe into angayazi ukuthi iyini. So ngidecide ukuthi ngoba ade sengithola umsebenzi othe ukuhola kanconyana, i-room yami ngase ngayibeka ama-hiding cameras. Okay. Ama-cameras bekwazi ukuthi aveze yonke into eyenzakalayo ngaphandle yabo, because nami bekhona ukususpect engikubona ukuthi ikhonto wrong eyenzakalayo la yabo. One day ngase ngithi isibindi kuwena uzothina ubona into engazwani nawe iyaqhubeka manje. Ngelinye ilanga angibelivanga mengichecka yabo ikhasethi lelo cause ukuthi hayibo uma-stand wami kunezinto azenzayo ey'nganeni zala ey'ncane yabo. Okay. Uthatha izinto aphingane enze ngazuthi yabo ingane uyayisiza yabo. Ingane meke yayidla loyo nto izogula kancane yabo, iphathwe isifana thizeni yabo. Aphinde futhi abe nawo umuthi ukuthi ayilaphe lezi ngane lezi. Ufuna kube khona abantu abazozala kuyena bazocela usizo kuyena. Awume ngalapho wabonani kwikhamera? Ngifukwazi amakhamera. Kuma-camera-ke the other day khona omunye usisi owembesa. Owembese kuphi endaweni noma? Endaweni useduzane nje ubembesa. So uma-stand wami ngambona egibela imfene. Unamanga? Ngambona egibela imfene, angibelivanga mina, bengakholelwa ngempela lezi zinto zobuthakathi. Kodwa sengiyibona live ukuthi ziyenzeka. Sengiyakholela ukuthi ngempela iyenzeka lento ngoba manje nami ngiyabona umsebenzi lo kade ungiholela kahle ngaze ngakwazi ukufaka ama-cameras. Sengimane kwathi nyampu. Ima, umbona unjani kuyilokhu? Unayo ivideo lokho? Nginayo ivideo yayo yonke ukwenza leyo nto leyo. Manje ngifuna ukuthi ngiconfesse kuyena. Ufuna ukumtshela? Ukuthi ngimtshele ukuthi iqiniso ngiyalazi. Why ufuna ukumtshela?
ngifuna ukuthi sibe ne-share yabo njengoba yena ekwazi ukuthi amanage elifini ephila nami abantu basekhaya bangalambi yabona mfethu kube khona something nami engizoyibenefit. So kahle kahle uzomblackmaila. Kahle kahle uzokhipha imfihlo yakhe kungabe usineza ivideo la simveze uthi wenzani. Cha angani manje sengiphelele umsebenzi nami sisi. Ima-ke asixoxe le phathi le yemfeneke-ke. Ugqokeni angikaze ngibone umuntu ogibela imfene. Ugqokeni unqunu iqiniso ukuthi usuke enqunu umuntu. Wengagqokile ngimbona ubengagqokile angani umphathi wami ke vele ke uyisidudla. Umastende wami uyisidudla. So mengimbona ke ngambona kwicamera ufike ayilokhuze kahle agibele emfeneni kuba nentamba ayibophile yabo. Yeah. Ayibophile la ayigaxe la elokhuzeni. Azibophe la yena aphinde abhanqe kanye naye imfene futhi abophe naye imfene futhi. Ibuye isukuma ihambe ngeenyawo zombili ibuye ihambe phansi. Yo! Awusabi ukuthi lo muntu uzobuya ngawo? Angisabi because ngine-proof. So le proof yakhe isave la ikhona. Mengingayidedela le proof naye uzoba unconscious because around emphakathini bayabona ukuthi ikhonto eyenzakalayo. But kusolwa omunye umama cabanga. Basola omunye umama. Lapho lo mama is-alarm. Akusiyena futhi. Oh, this is interesting. So uMastende siyamfonela manje. Ngicela ukuthi simfonele mase ngiyaconfessa kuyena mama. Ngimtshela ukuthi uma evuma ishare yami angizokwazi ukuthi ngimdalulele imfihlo kodwa ngizobuya ngize la kwa Black Life TV mekuthi yena akafuni ukwenza njengoba mina ngisho. Ngifuna ukuthola nje noma imqashe u2 kule yakhe. Unemqashe emingaki? Emqasha anayo khona anayo ngaphansi kwemgwaqo thina njengoba siqashile lapha kuyena unemqasho uhlukanisile. Yeah. Uyitezi wakhe kwayitezi. Ama room awu6 ngezansi awu6 phezulu awu6 unetezi ezintathu. La sihlala khona. Mase ezoba nomuzi wakhe eceleni ke yena kodwa yena uhlala ku4 room onendlu njengazuthi uguqa sithandazo something kodwa mungena ngaphakathi kwindlu yakhe nje. Kuhle. Asimthinte mina ngifuna lelo khuza kahle kahle ngifuna le video kahle kahle ngifuna le video but asimfonele uMastende. Asimthinte. Sabona njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka Black Life TV. Singakwazi ukukhuluma? Yes. Okay. La ka Black Life ngihleli nesiqashi sakho esiqashile lapha kuma rooms akho. Uthi ke nanginemfihla afisa ukuyidalula kuwena ngisacela umlalele. Alright. Ngiyabonga. Bambe kanje. Sawubona? Yebo njani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Ngize lana ngoba ngifuna ukudalula impilo yakho. Nginobufakazi bokuthi khona izinto ongazenzi kahle lapho la sihlala khona. Imfihlo yini langayenzi kahle? Nangani khona izinto ezenzakalayo lapho ezidala ukuthi abantu bagcine sebenenkinga kusoleka omunye umuntu kubeni kuwena owenza yonke lo nto leyo. So manje sengidecide ukuthi angiyimele mina mase ngiyakutshela wonke amaqiniso ngezinto ozenzayo. Hayibo, ukhuluma ngani wentombazane? Sengithule isikhathi eside ngibekezelela ngitshela ukuthi mhlawumbe uzoshintsha indlela owenza ngayo manje awushintshi. Okunalokho abantu bayahlukumezeka ngegama lakho kusoleka omunye umuntu ofuthi lo muntu lo yakanacala. Ikuphi lokho engikwenzayo? Ungafika uzohlala kwami ngikunike imvumo uhlale kahle njengabanye abantu usujika manje uzokho yini ungakwazi ukukhuluma nami ayisekho into okwazi ukuyikhuluma nami manje ukuhlala kwakho phansi ukuthi ungasebenzi sekudala ukuthi uhambe ukhuluma kuma TV ngami yini lengaki inkosi engasayenzi kahle. Ungaphakamisa umoya. Izinto othi ngiyazisa. Angiphakamisa umoya ukuthi kwakhona nje ukuthi uye lapho kuma TV ngobani ngoba phela ngihlala nawe la yini lesinzima ukuthi ungitshela hlale phansi ukuthi manje ngirong ngoba phela nguma yini lesishintshile manje ukuthi ukwazi kuma TV. Ngifuna ukuthi senze izinto ngendlela elungile yabo. Ngikhona nami ngizokwazi. Yebo, ngicela sivumelane nje ngokuthile ukuze sizwane kahle ngoba nami njengoba into eyenza ukuthi ngize ngizocela usizo la ku Black Life TV ingoba ngiyabona ukuthi impilo yami ayisafani nakuqala and ngifika lapho mina izinto bezenzeka manje ayisenzeki izinto ingenxa yakho futhi.
Hayibo wentombazane qonda ungitshela ukuthi mina lokuphela isebenza umsebenzi izinto ayisenzeki mina lodala ukuthi uphelelwe umsebenzi yonke izinto uqonda ungitshela ukuthini ngempela qonda ungitshela ukuthini yazi mama ukuthi usu-right ngokuhlala lapho kwami uzongihambela baningi abantu abafuna imqashi nginobufakazi into ofanele uyazi nginobufakazi and futhi mengingabudedela ubufakazi bami bokuthi uwena lo onecala owenza izinto ezingalungile lapho ungaboshwa ngisho ukuboshwa. Isikhathela abantu abasisabisa ngamaphoyisa nifika la emadolobheni nifuna usizo mase sininike indawo senifuna konke yini manje lo ngizama ukuthi ngisizane nawe yazi lana ngicela ungilalele kahle ngizama ukuthi ngisizane nawe lana ukuze nami ngibenefithe nawe ubenefithe ngoba vele kuyafana imiqasho yakho mningi yabo njengoba unemiqasho eminingi kangaka nje le engiqashe kuyona mina i-first floor kube eyami yonke. Ukhuluma ngani? Ngikhuluma usuphenduka ngoba ingane yami sekumele sibe neshare mina nawe ey'ntweni zami. Ngenzela ukuthi khona ukuthi uthini wentombazane uma usubona ukuthi impilo yakho usi-right ngayo ngicela ukuthi ungibuyelele emuva. Anginalo uvalo ngoba nginayo. Usuzofuna ukudla iy'nto zami ngisaphila ngiyey'ngane mina ngivele. Ema-ke ngicela ukubuza uyakhumbula ngalesikhathi kunomembeso ngale kamakhelwane uyakhumbula ukuthi wenzani ebusuku? Uyakhumbula ngentathakusa ukuthi wenzani? Mina entathakusa ukhuluma ukhuluma ngani awungichazele. Ngizoyidalula. Awungibekele nje kahle ngane yami mhlampe imina ogulayo. Ngizoyikhipha angimanje ngenza yabo ngalesikhathi ngisebenza kahle kulowa msebenzi engangikade ngiqashe kuwona ngahola kahle kule room la kade unginike yona ngifake ama-hiding cameras laphayana ngase ngalikhipha-ke ikhasethi ensukwini yabo ngoba naku bese ngizama ngisho neplan yokuthi ngiluka abantu nakho-ke nasesaluni lapha ngapha njengoba ngiluka nje abantu abasafiki bezoluka ziningi nje izinto noma ulambile ekhaya iy'ngane zakwethu uyazi-ke nawe kuney'ngane eziyintandane engiyisapothayo. Manje ividiyo khuluma ngayo ividiyo kanjani usubakhombisile khona lapho kwa-TV ividiyo kanjani awungibeke esithombeni ngiyakuthanda-ke lokho sesizozwana-ke manje ngicela sizwane sesizohambisana-ke manje yabo masubuza leyo mbuzo leyo iyangichaza leyo mbuzo. Angi-understand ngampela ukuthi qonda ukuthina awumeke manje ngiyeza ukuthi engathi uzongivuthela ngoshukela awungicacisele kahle uye kuma-TV yini edala ukuthi uzuye lapho kubengani ukuthi uhlale nami phansi sikhulume mhlawumbe ngangikhishwa yisisu kunemlambeso kwakwenzakalani angazi angi-understand. Okay ngine-video lana yakho ma-stand uhamba ngaphandle uphuma uyalela kwakuzoba khona nomombeso khona ufake intambo esiswini uyibophe wayixhuma emfeneni kunemfene owaphuma. Ima ngane yami ima hawu kodwa Jehova hawulahle lakithi hawu ima sisi ima. Ngicela sixoxisane nje u-first floor nje lo wama-room awu-6 kube ngowami. Ngicela sixoxe kahle lento masibuze ungasatsheli umuntu kwalapho kwa-TV ngilanda sihlangane singahlangana ngisho ukuthi noma kwa-workshop. Nalo sikweleti sa-3 months ngicela isikweleti sa-3 months leso obungibekela sona uloku usinyusa njalo mengakwazanga ukukhokha. Khuleka konke ngizoxoxa ngabe kuphelile konke ngane yami impilo ngiyizamayo ngiyacela ngizokulanda ungazisi ukuthi kuphi ngizokulanda khuleka sithando sami. Okay kungcono-ke ngoba sesiyazwana. Ubekezela kangaka bonke behamba wena ungahambi ngiyacela sizoyixoxa le ngiyacela bye ngeke ngicela nje ungitshele ama-direction ngizokulanda. Okay khululeka ayikho inkinga futhi ungazami-ke ukwenza izinto ey'wrong because nginama-protection mama. Ngiyazi ukuthi njengoba angakabakhombisi kodwa ngizoyikhipha mekuthi wena uvuma isivumelwano sami nawe kumele sihlale ukuthi angisenasikweleti nawe uzonginikeza futhi i-first floor yalo 6 room ngifaka abantu ungabe mina usangifakela izinto ungangithakathi uthakathe labo-ke abasendaweni please. Hayi khuleka mhlawumbe sosebenzisana noma yini ngane yami ngiyabonga ngiyabonga Jesu. Okay mama ngiyabonga kakhulu. Awusabi ukuthi uzovuka ngawe? Anginalo uvalo.
Awunalo. Uvalo ilona elenza ukuthi empilweni ungaphumeleli. Yeah. Kufanele uyithembe uma ufuna ukwenza something yabo. So usho ukuthi awufuna usikhombisa le video. Ngeke ngize ngikhiphe because iyona ezongisiza ukuthi ngibenefit le video lena. Njengoba enovalo kanjena kwamina usezoyitshela ukuthi khona izinto engiyisebenzisayo since yena into akholelwa kuyona. Ukwazi ukumconfronta kalula kanje. Yebo, uzoyitshela ukuthi khona into engiyenzile nami ukuze ngikwazi ukukhuluma naye. Because khona abantu abamsabayo nje endaweni uyahlonishwa. Mekunento ukaye ngisho emzini nomuntu ayosiza. Aphinde futhi lento ayilande back yena ngendlela yakhe. Yo, enye le uze nenye usisi namhlanje. Lalela usabisa umthakathi wendawo ukuthi nje ufuna la ama-shares omqashiswane wakhe. Lapho ke akafuna usinikeza ivideo kodwa sithembe ngelilanga uzoyiletha le video le su Black Life sibo bokuqala nje abayivezayo. Please don't forget to share, like and subscribe. Oh mzala, ngizwile sebekuphindile emjolweni. Kodwa ke lalela, woza sondela. iBlack Life Traditional Pharmacy iyona engayimpendulo yinkinga zakho zomjolo. Inesibambelelo somama, esobhuti osisi kanye nobaba. Uma umsolo ukuthi uyaganga noma khona babonayo, khululeka, ngeke aphinda babone. Uzobona wena wedwa, ezwe wena wedwa, acabange ngawe wedwa, afune wena kuphela. Thole sakhe isibambelelo namhlanje, angadluli nobusika. Ukuze usithole, faki order namhlanje 062 219 7748. Uma ufaki order, khululeka, sikudilivela noma ngabe kuphi. Magumbama nomhlaba. Ngoba isibambelelo siyimpendulo yothando lwakho. Woza kwiBlack Life Traditional Pharmacy, silapha ngezimpande zama-Afrika.